Siyakwamukela usuku namhlanje mbukelwayo kweMakhiwa TV gama ngingusiyalo nguthandwa emngenge wakazwane njengoba wazi ukuthi usuku namhlanje sila ebaqulusini ngaphansi kwa Ward 22 kulona ke iHall Act Thuleni sesijoyene uyena umengameli wezemidlalo esifundazweni saKwaZulu-Natal uMacingwane ukuzobheka kakhulukazi ke inqikithi kanye ke nosuku la namhlanje Macingwane asikamukele kuMakhiwa TV. Ngiyabonga kakhulu umsakazi. Bingele lapha semakhaya. Macingwane sibonga ithuba lokuthi sikwazi ukuxoxisana nawe osuku namhlanje mhlambe nje ukusibeka ikakhulukazi esithombeni ukuthi uma sikhuluma ngesikhundla okusona ukwengamela ezemidlalo esifundazweni saKwaZulu-Natal sisuke sikhuluma ngani ngaphambi kokuba sibe nemibuzo emithathu ezovala. Msakazi inhlangano engikuyona iKwaZulu-Natal Sports Confederation engiwumongameli wayo kafishane iSports Confederation inhlangano engamele wonke ama sports akhona KwaZulu-Natal usafa ungaphansi kwethu boxing rugby karate bonke bangaphansi kwethu kodwa okubalekile kona kuba ngaphezulu kwabo okubalekile ukuthi silekelela wonke lamakhodi ukuthi akhule ikakhulukazi endaweni zethu zabamnyama ebezihlwempu so ilokho ekakhulukazi ukuthuthukisa ezemidlalo sibone sisebenzisana nohulumeni ngaba ilocal government iprovincial government ukuthi ezemidlalo zithuthuke zithole nezingqalasizinda ezidingakalayo ukubuka ikakhulukazi ezemidlalo esifundazweni saKwaZulu-Natal kanye nomasipala amabenimema lapho benza khona ama sports indaba kwenye inkathi uthola ukuthi amasalga games asuke ekhona kulibekaphi izinga lezemidlalo nokuthuthukiseka kwentsha ikakhulukazi kuona isport msakazi yabona wonke ama province anayo anama confederation siyahlangana sixoxe abawuvale ama provinces umlomo ngeinhlelo ezikhona KwaZulu-Natal ikakhulukazi abasalga games thina sodwa in the country as a province esinemidlalo yamasalga games ethuthukisa ezemidlalo izifike phansi ewadini so ke kukhulu kakhulu okwenziwa uhulumeni wethu kanjalo na kwi province siyambona kade silapha nje khona eZululand Prince Mangosuthu Stadium Premier Cup so uhlelo lolo lokulekelela ama club akwi-professional aKwaZulu-Natal ukuthi ayilungiselele ngeindleko ezisuke zibekwe igovernment iclub igcina ilekeleleke ngemali engekho ngaphansi ka600,000 ukuthi nje ilungiselele hayi ukuthi idlale ilungiselele ukudlala usakhuluma ngePremier Cup esisuka kuyona amaqembu akaZulu-Natal adlala isigabeni esiphezulu ebholeni laseningizimu Afrika ngokwakho ukubuka nokubheka abasupport nabasekubayo bayiseka ngokwaneleni lawo maqembu ekuthiwa aphuma esifundazweni saKwaZulu-Natal uthola ukuthi kunama games eRichards Bay yadlala eRichards Bay yadlala iGolden Arrows iattendance yabantu ukuzobeseka njengabantu abasuke basekhaya kuhamba kahle angabe siqamba manga msakazi akhambi kahle kusafanele sibhukule nama club ayimakethe siwalekelele nathi ayimakethe uma ngabe edlala emagroundini ama-groundini ethu kubuka ihlalo kodwa kothi mangabe sekufika iPirates kufika iSundowns kufika iChiefs ugcwale akubonanga ama-supporters akwaZulu ama-club akwaZulu-Natal sisupport ama club okuhamba so ke ile nto kusafanele silungise leyo mentality ukuthi kulungile ungaba iKaizer Chiefs ngoba ngeke samsusa umuntu kodwa akazi ukuthi phela uma ngabe iclub yakwaZulu-Natal ingadlali neKaizer Chiefs usupport iclub yakwaZulu-Natal hayi ayisupport ekhaya ayisupport eground elakho lokugcina uqinisekisa ukuthi ezemidlalo ziyimpilo kumuntu wonke umuntu ubalekile ukuthi azibandakanye nezemidlalo kubaluleke kakhulu ngoba ezemidlalo zixosha ubupha obunye obukhona kukhona asebedlala bekhokheleka nangu nje umfana ola eZululand ophesha kwezilwane usithole ubupha buhlehlile kubo buhlehlile endaweni
baningi no Ayanda o Cobra baqhamuka kuzo zonke lezo inhlaka sithi abazali abayikhuthaza ingane bazeseke. Number 2, kuthiwa a child at play is a child out of mischief. Ama social ills angene enganeni zethu ngoba asiyinakekeli sinezinto zokuyi occupy bese sifaka ibudget eningi ye security kanti ukube siqale sadlala isingane ungabe sinciphise ama problems okugqekeza kodwa ngoba asifakile imali ekudlaleni sekufanele siyifake ekuvikeleni ukugqekeza. Macingwane sibonga kakhulu ithuba lakho sibolana usuku namhlanje. Siyabonga.